Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi negrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usana kusijoyina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, transfer rumors kwi-Betway, ngikupha nje i-update kwi-Orlando Pirates ukuthi Orlando Pirates ibapha abadlali mhlambe engasho ngithi ke amathuba u-98% ukuthi i-Orlando Pirates labo badlali kube yibona ezobasayina, njengoba ke kuzovuleleka iwindi lama-transfers, njengoba ke isizini sesiyoyigoqa njengamanje. Bakhona abadlali abazohamba kwi-Orlando Pirates, bakhona abadlali futhi ezobasayina i-Orlando Pirates. Kukayona i-Orlando Pirates ama-clubs nje wonke akwi-Betway Premiership, but kule video ngizokupha abadlali abawu-2 njengamanje engasho ngithi amathuba awu-98% ukuthi i-Orlando Pirates laba badlali sibone ibasayina, since kuyibona abadlali njengamanje okuneyingxoxo between i-Orlando Pirates nama-club lawa abawadlalelayo. Umdlalo wokuqala uBohlale Ngwato odlala kwisiwelele FC, ugijima as i-midfielder. Lo mdlali amathuba 98% ukuthi simbone egijima kwi-Orlando Pirates kwisizini ka-2026-2027. Umdlali wesibili u-Ayabulela Maxwele from i-Golden Arrows, udlala ama-position amaningi. Uyadlala as i-right back, uyadlala as i-right winger, uyadlala futhi as i-midfielder. Lo mdlali njengamanje ingxoxo siyaqhubeka between i-Golden Arrows ne-Orlando Pirates. So ibona abadlali engasho ngithi amathuba maningi kakhulu ukuthi sibabone badlalela i-Orlando Pirates kwisizini ezayo. Abadlali engasho ke ngithi i-Orlando Pirates nabo futhi iyafisa ukuthi ibasayine, umdlali futhi ogijima kwi-Golden Arrows odlala as i-midfielder u-Isaac Sise. I-Orlando Pirates lo mdlali iyamfuna. Then bese kuba omunye odlala kuMaZulu FC, ngiyalikhohlwa igama lakhe bafethu, angazi noma Wandile Dube yini, Wandile Dube, ngicabanga kanjalo, Wandile Dube kuMaZulu FC. So omunye wabadlali i-Orlando Pirates efuna ukubasayinisa. So bafethu, bekukuzo nipha nje update ukuthi ibaphi abadlali esingakulindela ngempela ukuthi Orlando Pirates ibasayine ngewindi lama-transfers. Ayabulela Maxwele, bese kuba uBohlale Ngwato ogijima kwisewelele FC. Like i-video, subscribe ku-channel. Mina nawe okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.